ake sithandaze kuqala. Nkosi yamakhosi Jehova namandla mongcwele, iyawufika kwile na video Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu phakade unamandla akabe nokuphila empilweni yakhe akwazi ukuphumelela. Amathemba bese abuya. Nkosi yamakhosi, Nkosi namandla, iyakhuleka Jehova. Makube kuhle phezulu kwempilo yombukelo ngibukela njengamanje egameni likaphakade. Amen. Mbukelo khona ekhaya sengokhulekela. uNkulunkulu mbukelo khona ekhaya sakunikezile i-chance ukuba usengayilungisa impilo yakho. As long usaphila emhlabeni, usaphila phansi komthunzi wolanga, usengalunga mbukelo khona ekhaya. Kunabantu abacindezelwe ifamily yabo, abalinyezwe ama-families abo mbukelo khona ekhaya. Ngithi kuwe njengamanje, don't give up. Ungaphelelwa ngamandla. Usengalunga mbukelo khona ekhaya. Khuluma nedlozi lakho. Khuluma noNkulunkulu wakho ukuba ucela ini, ufuna kwenzeke ini empilweni yakho. Uthembe ngakho inyanga, ngakho bathandaza. Ungakubali lokumbukelo khona ekhaya. Indodla zakho lezo mbukelo khona ekhaya. Ayikho into evele yenzeke kalula emhlabeni. Kunobunzima okubhekana nabo. Abantu abaningi banezithunywa, banamadlozi, kodwa abazali babo abakholwa lokho, bathi ngamademoni futhi abasupport. Idlozi esithunywa malike langena kuwe kwakusebenzisa. Uhamba bangani, khambe ihlobo, khambe kwasani. Bakuze futhi kwakwenza ukuthi ube ngumuntu ophumelela ngempilweni. Babuya bonke labantu. Bakubize sisi, bakubize bhuti, mntana malume, mzala wabi, mntana auntie, yindaba sowuphumele idlozi likuphakamisile. Ukabili ke mbukelo ekhaya. Kuyenzeka idlozi likuphakamise, idlozi likushonise phansi. Kuyenzeka isithunywa sikuphakamise nosikushonise phansi. So mbukelo ekhaya zifune ukuthi lesimo esila kuwe sifuna kusetshenzwa indlela bani imbukelo okhona ekhaya. Qhumana idlozi lakho, qhumana uNkulunkulu wakho ngisonke isikhathi. Abantu bahlezi bakhuluma mbukelo khona ekhaya. Soma umuntu zathi usukaphi uzokwazi ukubona ukuthi ubhekephi imbukelo okhona ekhaya. Don't give up. Vele ke bakuthande bonke abantu awusiyo imali. Makwangena idlozi, ungena isithunywa. Zikhona izinto ongamelanga ukuthi uyi-attend. Awusaye baclubini. Asahambe ebusuku. Konke kunye ongasakwenzi bese bathi umuntu ongcono, ushaya umuntu ongcono wena. Usuyachweza cha ke sekukhona into esengene ngaphakathi kuwe yakudriver. So ke abantu zalithanda lokho uzawathola kasikudala. Silimele lapha lesingabantu, mazoma family, abangani, abantu esiphila nabo, lesithembele kubo. Kepha ngithi bekuwe usengandlula, sengandluleka futhi. Kepha ngithi kuwe kholelwa bese ngithemba. Ngisempumalanga mina okuhlala ePetitif, ngithaza mina. Ngithi kuwe ngisakhipha lenkinga obhekene nayo. Ngisempumalanga ePetitif, zikhona iwasho lapha ekhaya, ukhona umuzi lapha ekhaya, ngahlela futhi na online. Mbukelo khona ekhaya. Mawufika ePetitif, so ngifanele mina ngikubheretha kahle ufike kumina sikusize sizakale. Na ukholwa, na ukuthanda futhi baningi balipenda bunga yakubo. Choose bayikhethela ukaya kothandwa nguwe. Ngithi nikuwe ekhaya seyigucula impilo yakho. Inkosi ibusise.